yabaLevi. Oh hallelujah. Babakhona ke nabo befa bekhona abanye ngokulandelana kwabo. Hallelujah. Badlula bonke. Oh hallelujah. Amen. Ngithe uamen wenu yena ozodithamana ukuthi siyaqeda noma siqedi manje. Oh hallelujah. Amen. Jesus, ngiyathanda ke leli giya lenu, niyashesha ukufunda nina, niyiklasi elihle kakhulu. Hallelujah. Lalela ke lalela, lithi ngeBhayibheli bonke babe limited ngenxa yokuthi kukhona into ekuthiwa ukufa. Oh hallelujah. Noma beabapristi babengakwazi ukuba khona forever ngoba kunokufa emhlabeni. Babeka umpristi abe umpristi for isikhathi esithize kodwa badlule. Oh hallelujah. Now lithi ke uJesu yena usewumpristi obungunaphakade forever and ever. Oh hallelujah. Now mawufunda incwadi yesambulo kumahubo, incwadi yamahubo 110. Hallelujah. Uverse 4 likhuluma khona lapho khona uNkulunkulu eqinisekisa ukuthi you are the priest in the manner of Melchizedek. Oh hallelujah. Umpristi ongunaphakade. Oh hallelujah. Now uyabaqhathanisa ke laba priesti. Now kwase masekuzeza uJesu usethi uJesu wayengaqualify ebapristini ngoba akasuka endlini yabaLevi. Oh hallelujah. Kodwa uJesu usuka endlini yakwaJuda. Indlu yakwaJuda ayinabo abapriesti. Oh hallelujah. Usethi kodwa ukuze kushintshwe i-order yenziwa kwezinto kwadingeka kushintshwe umthetho kuqala. Oh hallelujah. Ngamanye amazwi kwabonakala ukuthi umthetho omdala wawungasekho relevant noma wawungalungile kahle ungaphelele. Kwase kuthiwa manje let us come unomthetho omusha. Oh hallelujah. Ngoba ngomthetho omdala njengoba besho umfundisi la ngaphambili, ngomthetho omdala abapristi babengena iminyaka ngeminyaka bengena endlini engcwele bangene beze nezinto ezoshwelezela izono zabantu. Kodwa lithi iBhayibheli noma bebeza negazi lezimvu nazo zonke izinto lalingenele ukususa isono somuntu, lalingenele nokususa ihlazo lomuntu, lalingaphelele. Oh hallelujah. But lithi likaJesu langena kwaba kanye lasebenza umsebenzi ophelele. Oh hallelujah. Now uthi ke mayikhuluma esekhomberisha konke usethi ke ngakho ke uJesu unamandla okusindisa bonke. Ake sithi unamandla. Oh hallelujah. uJesu unamandla okusindisa bonke abenza uNkulunkulu ngaye. Oh hallelujah. Jesus is able. Hallelujah. uJesu unawo amandla, angifuna ukukhuluma ngokuhlukana kweinhlobo zamandla kodwa la amandla uJesu anawo. He has the authority. Oh hallelujah. Inemnikeza authority uJesu. uJesu uyena owazi abazo replace even iPhasika. iPhasika leli likhutshwa iminyaka ngeminyaka. uJesu wafika yena wazoba iwundlu lePhasika. Oh hallelujah. Mangikulandise kwi-Old Testament iPhasika malenziwa abantwana bakwa-Israyeli bephuma eGibhithe kwase kuthiwa njalo mabawenza iPhasika babekhumbula ukuphuma kwabo eGibhithe base benikeza imiyalelo yokuthi balenza kanjani iPhasika. Oh hallelujah. Now one of the things esibalulekile ukuthi kwakufanele bathathe imvu esancane engena defect engena siphako engalimele ndawo perfect. Oh hallelujah. And imvu engekaze ilale nenye imvu. Hallelujah. Now kwakufanele ibe perfect imvu ekuzokwenziwa ngayo iPhasika. uJesu mombheka uyaqualify when you try to compare him with that lamb. Oh hallelujah. Ingakho incwadi kaJohane mangabe ekhuluma uJohane kuJohn chapter 1 uthi nali wundlu elithatha lisusa izono zezo. Hallelujah. uJesu is that perfect lamb. Hallelujah.
incwadi yamaHebheru mayikhuluma ngaye ithi mayikhuluma ngayo incwadi ye2 Corinthians chapter 5 uverse 21 ithi lowo ongenasono wenziwa isono. Hallelujah. Wenziwa wangathi uyisono. Lithi kodwa walingwa njenganathi kodwa akakaze one nakanye. Oh hallelujah. Ngamanye amazwi uJesu, he is the only person owabakhona la emhlabeni wangenza nesodwa isono. Oh hallelujah. Now lithi iBhayibheli, now that's why he qualified ukuthi azoba ilona wundlu elifanele ukuzothatha izono zabantu. Oh hallelujah. Lithi iBhayibheli, therefore he is able ukuthi asindise bonke abeza uNkulunkulu ngaye. Oh hallelujah. Ngoba zikho iningi indlela eziyaNkulunkulu, iyodwa indlela eya kuNkulunkulu. Ngizomemezela nala kule ndawo kwambeke phisa eNewtown eNewtown ngizomemezela ukuthi indlela eya kuNkulunkulu iyodwa. Hallelujah. Ingumuntu uJesu Kristu. Ingakho athi amekhuluma uFirst Timothy chapter 2 athi ngokuba munye umlamuleli phakathi kwabantu noNkulunkulu, athi umuntu uJesu Kristu uyena oze ukuzoxazulula indaba yabantu kanye noNkulunkulu. Uyena oze ukuzohlahula izono zethu. Ingakho lithi iBhayibheli malikhuluma lithi ngokuba wabafela bonke ukuze bona bangabisayiphilela baphilela yena. Wangaba usaphila uyiphilela wena usuke ungekazani naye, kodwa empilweni ufanele udlule la uziphilele wena uphilela yena ngoba yena wafela wena. Yes. Oh hallelujah. Ngokuba unamandla okusindisa ngokupheleleyo. Oh hallelujah. Lalela-ke uyibambe le ndawo ethi othi ngokupheleleyo, okusho ukuthi akasindisi nje ube ngazi ukuthi usindile uzidawuthe nawe, ngoba kunabantu abathi ngisho sebesindisiwe basingabaze ingaba ngisindisiwe ingaba ngisindiswa ngayilalela. Unamandla uJesu okusindisa ngokupheleleyo. Oh hallelujah. Mangabe usindisiwe manje bengathi awuzishaya uthi ngisindise ngokuphelele. Ngisho kulosindisiwe mina yisho ngazi ukuthi awungabazi njengamanje uthi ngisindisiwe ngokupheleleyo. It is because of Jesus. Akukona ukwazi kwakho, akukona ukusebenza kwakho, akukona amandla akho. Lento lize lithi iBhayibheli, it is an unmerited favor. Kungumusa esingawusebenzelanga. Ayikho into engcono esasiyenzile ukuze sifanelwe umbuso kaNkulunkulu. Kapho uNkulunkulu wanqaba indodana yakhe wasitenga embusweni obumnyama wasiletha embusweni endodana yakhe. Oh hallelujah. Uthi unamandla okusindisa ngokupheleleyo. Oh hallelujah. uJesu mangabe sesindisa usindisa ngokuphelele. Akenze umsebenzi, akenze half job, akenze umsebenzi ongaphelelanga ukuthi hayi mhlambe kusamele kube khona umsebenzi wenzayo ukuze ube yaqedezelwa, mhlambe kusamele kube khona ukuyikhandla okwenzayo, mhlambe kumele kube nama sacrifices owenzayo. You don't need any sacrifices, you don't need to do anything. Whenever you come to him, uJesu uyakusindisa ngokuphelele. Oh hallelujah. Kodwa itrikila isekuthaneni bonke abezayo. Oh hallelujah. Akakusindisi mangabe ungafuna ukuza, ngoba kunabantu abangafuni ukuza uNkulunkulu ngayo uKristu. Hallelujah. Kunabantu abagolozile nje ababamba isonto labo abacabanga ukuthi bazaza uNkulunkulu ngesonto. Lalela, akabasindisa beze esontweni. Hallelujah. Kodwa usindisa beza uNkulunkulu ngaye. Oh hallelujah. Akasindisa abantu ababambe ikhundla zabo. Kunendoda ekuthiwa Nikodime ekuthiwa yayiyisikhulu naye, ngazi noma umfundisi noma yayiyini, kodwa yathi mayizwa uJesu ekhuluma ngeindaba zakhe, ekhuluma ngeindaba ezilungile, yabona ukuthi nami kufanele ngiyenze lento. Hallelujah. Waqabe ukuthi ngizenza kanjani ngoba ngethenjiwe nje. Kuthiwa mina ngumfundisi lana, abantu kade ngibafundisa ngezibhalo, yayisiya kuyena eceleni. Ingakho abantu bethi yanyonyoba iya kuJesu. Oh hallelujah.
yafika kuyena ithi ngicela ukubuza ngingenze njani ukuze ngizalwe kabusha. Umuntu angabuyela yini esizalweni sikama wakhe aphinde azalwe. Oh haleluya. Uthi uJesu cha, umuntu kufanele azalwe kabusha, azalwe ngomoya. Oh haleluya. Ingakho lithi iBhayibheli abazelwe nguye bazelwe, oh haleluya, bayizidalwa ezisha. Oh haleluya. Lithi konke okudala kudlulile, lithi bheka sekuvele okusha. Haleluya. Haleluya. Ngokuba unamandla okusindisa bonke abeza kuNkulunkulu abeza ngaye. Oh haleluya. Athi mayikhuluma athi mina indlela neqiniso, athi akekho oza kuBaba engezi ngami. Oh haleluya. Lalela mangabe abantu beRobhani emhlabeni bangasho nje izinto bathi hayi asazi sonke sifuna isitshe ebumnyameni, bathi hayi asazi nathi siyazama, mhlambe nathi siyazama ngethi. Lalela azikho indlela eziningi, aqofa makuyonkulunkulu iyodwa indlela ekuziwa ngayo, indlela enguKristu Jesu. Ingakho mawufunda incwadi yesambulo ithi babusisiwe abafayo befele enkosini kodwa Jesu. Lalela, it is the first time you hear kukhulunywa ngesibusiso kukhulunywa ngokufa in the same line. Indaba kukhulunywa ngesibusiso nokufa, indaba umntefa kodwa kukhulunywa ngesibusiso, ingoba indawo ofela kuyona ufela enkosini uJesu Kristu. Hallelujah. Lalela-ke ngifuna ungaconfuse lento, ungacabanga ngoba abantu banama confusion. Khona abacabanga ukuthi ungathandazela abantu sebeshonile. Uthandazela abantu bakini ukuthi awumthandazeli umuntu ufa afele enkosini okanye angafele enkosini. Enkosini ke kuyithe location. Ngifuna ukucacisa lokuthi location indawo leyo. Mangabe ufe ukuyo indawo ufe ukuyona. Uma besikenza umzekelo, uma singathi babusisiwe abantu abafa beke emzimkhulu, wena mangabe uhleli la ube sufica ukufa ula eNewtown haleluya, useshweni. Oh haleluya. Angithi ngenza umzekelo. Kodwa lesizayo ukuthi before kufika isuku lokufa ugijima uye emzimkhulu. Ukuze uthi noma kukufika ukufa kukufike kanti bewuvela ukhona, bewuvela iresident yakhona, ngoba ukwazi ukuya sowufile. Oh haleluya. Lalela-ke nakuJesu ungayitshela ukuthi uyongena ngesinyenyela. Khona abanye abazoba Robhani athi omunye ungathola nje ukuthi ningathi nivuka niyesontweni niyokhonza, mase kugwetshwa kuvele kubizwe thina kungene thina ezulwini. Awubona ukuthi awunangumuntu ekhuluma ingane kwani. Kufana nomuntu ongahlala nibukele nivuka ekuseni niye emsebenzini athi hleze mase kuhola kuvele kungene kwethu i-account. Kanjani manje? Nabo abantu bevuka bemsebenzini wena uhlezi uyababuka. Wena njalo makuyiwe esontweni wena uvela ucabanga nge-washing, ucabanga ukucleaner, wena ucabanga zonke iy'nkinga zakho every time kuyisonto. Ube suzirobhe uthi hayi hleze nje kuyoba yithina siyongena thina. Hayi awukwazi ukuthi uthole isibusiso sabantu abasithole esitholwa abantu abafele kuJesu, wena ungafelanga kuJesu. Oh haleluya. Akuwona wonke umuntu obusisiwe kodwa ofela enkosini. Haleluya. Ngokuba unamandla okusindisa bonke abeza kuNkulunkulu ngaye. Oh haleluya. Bonke abantu abeza kuNkulunkulu ngaye unamandla okubasindisa ngokuphelele. Oh wona Jesu. Ngiyayithanda ke le ndaba yokusindisa ngokuphelele ngoba lalela kusho ukuthi noma kungenzeka wenza amaphutha endleleni kodwa akushintshi insindiso yakho. Akushintsha istatus sakho. Oh haleluya. Awusindisa ngokuphelele, istatus sakho asishintshwa ngoba usathana unako ukukhondema abantu, unako ukuthatha wena ube wenza iphutha wenza into wena usasindi istatus sakho asishintshwa iphutha noma weakness yami. Oh haleluya. Kodwa istatus sami sithi ngisindisiwe ngumntwana kaNkulunkulu. Oh haleluya. Ingakho ithi incwadi yabaHebheru ithi asingayo umpristi ongazange alingwe, lithi walingwa njenganathi kuko konke wanqoba, libe selithi ingakho enozwelo kuyabuthakathakeni benu. Oh haleluya.
Lalela, abantu bangangaba nabuzwelo, abantu bangakwazi ukukufaka o-X, abantu bangakwazi ukukujaja, abantu bangakwazi ukuku-write off. Oh hallelujah. Babe kwabona benezabo iphambeko ukuthi esakho asifani nezabo. Kodwa loyo nongazange abe nasisona lithi iBhayibheli yena unalo uzwelo. Lithi yena uyakwazi. Oh hallelujah. So ungavumeli into noma umuntu wakini ngoba abantu bakini nje bohlezi befuna ukudiscourage, behlezi befuna ukubona ngathi awukholwa. Kuthi wawona uthi uyakholwa ke. Uyibuza uyingenaphi indaba okukholwa? Nithi ninenkinga ethile ngeseceleni engakuhlanganisa ukukholwa kancane sebeyogxeka indaba yokukholwa kwakho. I want you ukuthi ube ne-assurance yokuthi lalela ngisindiswe ngokuphelele. Hallelujah. Noma angathini noma ngazama wasekhaya, ngisho wasekhaya ngangayibona. Sometimes bayayibona kodwa usathana ubenza babe ngathi abayiboni. Because the aim yabo is to discourage you. It is to make you ukhathale uphindele emuva. Ikakhulu mawuthi uzama ukuwina bona noma uzama ukwenzela bona, they will discourage you. Ungazi ubuyele emuva ezonweni uthi hayi ngiyayiyeka le ndaba. Hallelujah. Ora ngifuna namhlanje uphume uzazi ukuthi mangabe usindisiwe, uJesu mayisindisa usindisa ngokuphelele. Bonke abeza kuNkulunkulu ngaye. Oh hallelujah. Lalela ke sengigoqa lithi ke iBhayibheli mangaba siqhubeka la lithi ke lokhu ephilela njalo ukubanxusela. Oh hallelujah. Lokhu ephile lalela ke uJesu noma lithi iBhayibheli wafa but waphinde wavuka. He is not dead njengamanje. Hallelujah. Into yenza uJesu ehluke kwabanye abantu nakwabanye abapristi is that yena uyaphila kuze kube yimanje. Ingabathi bekhuluma kwincwadi yesambulo athi lalela bhala mina ngilowa ifile kodwa ophilayo kuze bephakade. Jesus is alive. Oh hallelujah. uJesu simkhonzayo akekho ethuneni kodwa uyaphila. Lithi ke uqusela uphilela ukusiqusela njalo. Oh hallelujah. Lalela, this is something uJesu ayikale saphila. Ngimzwa mangabe khuluma kwincwadi kaJohane uthi mayekhuluma athi uNkulunkulu ngiyakhuleka ukuthi ubagcine bonke laba esengibatholile. Athi ayibona kuphela nalabo abasozoza. Wayibala nathi Nkosi yamakhosi, wayibala negama lami. Athi nomthwaba naye umgcine. I pray uthi angikhulekeli ukuthi ubakhiphe eNewtown A, kodwa angikhulekeli ukuthi ubalonde bekhona khona lapho. Ingako ngivele ngiphathwe insini mangaba kunobantu abathi bona bafuna ukuphuma bayohlala bodwa bayisizwe sabo sabaza. Uthi uJesu angikhulekeli ukuthi ubakhiphe Nkosi, kodwa ngikhulekela ukuthi ubagcine bekhona ekhona kulomndeni wakhe. Umndeni ekhona la kwaDlamini abe isibani khona, ngoba isibani awusilayiki isifake ngaphansi kwetafula kodwa usibeka ngaphezulu. Thina bazalwane, we are the salt of the world. Lalela, ngikhulekela ukuthi ubagcine bekhona esebenza la isebenza khona. Abantu let them know ukuthi wena umntana kaNkulunkulu. Oh hallelujah. Lithi iBhayibheli uphilela njalo ukubanxusela. Oh hallelujah. Ngamanye amazwi njengamanje njengoba namanje phila, lithi iBhayibheli he is seated at the right hand of God. Uhleli ngakwesomncele kukaNkulunkulu uyasiqusela njalo. Oh hallelujah. Whenever uSathane ezama ukuza nama accusations kuthina, kodwa uJesu uyasinxusela. Oh hallelujah. Ngoba lithi iBhayibheli uSathane uyi-accuser yethu. Hallelujah. Usathane uku-accuser wena kuwe kuqala. Akutshela ukuthi wena nje indaba yakho ayikho wena. Usathane ahamba ayoku-accuser phambi kaNkulunkulu athi usibani bani, kodwa athi mayifika khona fike kukhona uJesu. Lithi iBhayibheli izandla zakhe zisuke zisavusa igazi namanje. Lithi uJesu athi naleso sono ngasifela esiphambanweni, ngasihlawulela icala laso. It was fully paid. Akusalanga nokuncane kusona. Oh hallelujah. For he died for us and he paid our ransom. Walihlawula icala lethu.
Yabona-ke mangaba lithi uphilela njalo ukubanxusela, alisho into ayenza sometimes, alisho alifani nawe wena ongathi wena njalo ngamasonto ngesontweni kodwa ukungayi ngelinye ilanga uthi yazi angizizwa kahle. Yeah. Wena okay ukuthi mangaba kunetha noma kubanda ubheka iweather uthi hey abanye abantu abekho nami ngeke ngiyalala kanti mina ngadlani kabani. Wena ukungayi wena esontweni wena ukuprioritize zakho kodwa lithi iBhayibheli yena njalo ukuphilela ukusimusela okusho ukuthi yena kalove day and night he is interceding on our behalf. Yes. That is our Jesus. Ingako si crazy kangaka ngaye. Ngifuna ukuphuma utshela abantu abathi hawu wena wa crazy kangaka, wena uhamba ubusuku ezigonzweni, wena njalo ngesonto awulofi. Uthi lalela ingoba mkhulu umsebenzi awenza uJesu wenzela mina. Yeah. Oh hallelujah. Lalela bonke abanye abantu abakhonzwayo nabangakhonzwa akekho okancaba ukuthi afe, bonke bazela ama benefits abazowathola bona. Sengishilo ngithi mina bonke abantu abakhonzwayo ibona abafuna ukubenefita ngalabo abakhonzayo. Yebo. Bonke nje bafuna ukubenefita. Mawungakubheka impilo ephilwa yibona ungayibona ukuthi awu ephilo lo khonzwayo hey iphezulu lapha yalabo abanye bala izakhe ugijima phezulu kwamakhanda abo. Oh hallelujah. Ngisho babona bavulelwa ngisho imoto kuma amadoda amadala emele umfana omncane ezophuma emotweni bame base baguqe benze yonke into benza konke bekwenza umfanele omncane wathi uJesu akenzi kanjalo. Lithi iBhayibheli uJesu mayihamba nabafundi bakhe wawungeke ukwazi ukuhlukanisa ukuthi ubani uJesu ubani umfundi la. Kwadingeka ukuthi abaze bafuna umuntu obehamba noJesu bathi sifuna ukuthi uyosikhombisa ngoba sizodideka lapha. Hallelujah. Ngisho sebefika esensimini eseGetsemane bafika babuza bathi wathi uJesu nifuna bani? Bathi sifuna uJesu. Kanti bakhuluma naye uJesu base beyagingqeka. Baphinde bavuka uJesu baphinde babuza wathi nifuna bani? Bathi sifuna uJesu. Hallelujah. Because uJesu wayengayihlukanisile and wayengayiphakamisile uthi mayikhuluma ke athi mina I lay down my life. Hallelujah. Uthi yena ngiyakwendlala ukuphila kwami ngenxa yezimvu zami. Yebo. Uyalibona uthando lungaka la kaJesu owendlala ukuphila kwakhe ngenxa yethu. Oh hallelujah. Wendlala ukuphila kwakhe lithi iBhayibheli wafa ukufa kwehlazo ngoba ukufa kwasesiphambanweni kwangakona nje ukufa okujwayelekile kodwa kwakuukufa kwehlazo kwakufa khona izelelesi abantu abenza izono ezimbi eziterrible abantu abariphayo abantu ababulalayo abenza zonke lezi zinto ongayicabanga ezibhlungu uJesu wafa lokufa and he laid down his life. Kanjani uthi uJesu mangaba behamba naye beya kwitrial eya koPilato bambuza imibuzo bathi awuziphendulele ukuthi wena lento abakathuza ngazo uJesu is not interested in case yakhe because he understand uqonda ukuthi lalela kumele ukuthi ngiye ekufeni uma ngingathi ngiyayiphendulela la lelicala liyaphela uma ngane ngibareferishe ukuthi mina uMesaya ebekukhulunywa ngayo Isaiah ukuthi mina uMesaya ebekhuluma ngayo uDavid liyaphela lelicala. Yeah. uJesu akasafuni ukuphendula kulesikhathi uJesu akasakhulumi uJesu ebeshumayela ebekhuluma lithi iBhayibheli ngelinye ilanga kwabathunya amasosha babhadala imali kwathi ahamba nombopho uJesu bafika bengaphambili efundisa basebelalela basebethi asikwazi ukumbopha umuntu okhuluma ngalendlela baphindele emuva kubaqashi babo bathi khasta ukubuyisa imali bathi ayibokwenze njani animtholanga yini bathi simficile nokumfica kodwa indlela esifike ekhuluma ngakhona asikwazi ukubopha umuntu okhuluma ngale yandlela lalela uJesu ngisho ukukhulumeni kwakhe kwakwenza ukuthi kube impossible ukuthi angaboshwa kodwa esiphambanweni lithi iBhayibheli wazendlala yena. Oh hallelujah. Ingakho lizothi iBhayibheli lithi wayithoba kwaze kwaba sekufeni kwehlazo. Oh hallelujah. Jesus laid down his life for us.
wasendlala yena. Ingakho athi mangaba bembuza bebakhuluma naye athi hayi khuleka bathi yazi njengoba ungaphenduli thina esingadecide ukuthi uyaphuma noma uthi cha nina yikho into eningayenza nina mina obeka ukuphila kwami uthi mina le dokodo ngizolidiliza ngiphinde ngilakhe in 3 days. Oh hallelujah. Understand bacabanga ukuthi ukhuluma ngethembele abalekhe iminyaka ngeminyaka but awuyamuzi ukuthi uthini uthi ithembele silekhe iminyaka engaka angalivusa uJesu. He laid down his life intentionally. Hayi ukuthi bambamba base bebabaningi beba namandla kunaye. Uthi kuPetru, uthi Petru wazini ukuthi uma bengithanda ngiyotela ingelosi 11 legions of angels beziyofika thousands eingelosi zifike zingilwele la. Kodwa wakhetha ukuthi endlala ukuphila kwakhe. Ngicela sivala amehlo. Uthi mayikhuluma bona uthi imbewu mangaba iyodwa ihlala njalo iyodwa uthi kodwa mangaba uyithatha uyitshala ngaphansi komhlaba iyafa qala ibese iyavunda ibese iyagerminate ibese iyakhula ibese ikhiqiza imbewu eziningi. Injongo kaJesu kwakuwukuthi kungasali kuyena yedwa indodana kaNkulunkulu kodwa kuzokongezelwa kanye nathi ukuze nathi sibizwe ngabantwana bakaNkulunkulu. Ilenza sizidatshe ukuthi abantwana bakaNkulunkulu ukuthi uJesu wafa ukuze avuke sevuka kanye nathi. Maye khona othi ngiyamdinga lo Jesu bengingawazi umsebenzi awenza bengawunaki ukuthi umkhulu kangaka umsebenzi awenzela impilo yami. Ngicela uphakamise isandla sakho ngifuna ukuthandaza nawe njengamanje. Mhlawumbe ngisuke ngizimkhulu nje uwena uNkulunkulu ebengilethele wena ungabe sayenza likhuni inhliziyo yakho mangabe ukhona uyazi ukuthi ungakamamukela uJesu uJesu ukhuluma kanye nawe. Siphakamise isandla sakho. Into ngiyithanda ngoJesu ukuthi akakubalela amacala akakubuza ukuthi izolo wenzeni akakubuza ukuthi wena bokuwakhuluma kanje ngami akunandaba ngisho ngakhuluma uze uthi mina lento kaJesu ukhuluma yonke into. Kodwa uJesu mawuza kuye uJesu uthi today washo ndalo kuselelezi sasisina esiphambanweni sithi uzungikhumbule. uJesu akabuza ukuthi bawenzeni uzuba la esiphambanweni kodwa uJesu uthi namhlanje ngizoba nawe. Namhlanje uzoba nami eparadise. Ngizwa kunomuntu uJesu afuna ukusho njalo kuyena ukuthi namhlanje akunandaba okwasindisa indoda ekuthiwa Paul njengamanje eyayiwuSaul ekwakuyiyona ehlupha ibandla likaJesu ekwakuyiyona eyibashayi bafaka ejele yenza zonke izinto ezibuhlungu kwibandla likaJesu kodwa uJesu wamsindisa. Nawe impilo yakho uJesu sengayisindisa nawe uJesu sengakuthatha. Maye khona ngikunikeze linye ithuba phakamisa isandla sakho. I want to pray with you. Jesu maye khona ozwayo ukuthi angakamamukela uJesu uyamuzwa uJesu ukhuluma nempilo yakhe. Inkinga ubanjwe izinto ayikhulumile nezinto azenzile ucabanga ukuthi lezi zinto zingamvimba. Lalela lezi zinto zenzile nezikhulumile zincane kabi kabi. uNkulunkulu akanandaba nezolo lakho unendaba nento yenza manje nesinqumo sithatha manje. Isona esibaluleke ukudlula yonke into empilweni yakho. Athi ohlabelelayo athi ngeza kuJesu ngangimaniki ngangesabi ukuzinika kodwa Jesu azabasholuza uJesu akunandaba ukuthi wenza izinto izona akadinga uqale uyosotha out izono zakho akadinga uqale uyoqeda ngazo noma uyoziconfessa noma wenzeni. Uza kuye unjalo uthi umhlabeleli ngeza kuye ngimanikiniki kodwa uJesu wavele wamthatha wavele wambamba ngomusa wakhe wangambuza izolo lami. Asikho interested ngezolo lakho but we are interested about what Jesus is about to do in your life. Sivala amehlo kokugcina.
sivala amehlo kokugcina ngizwe uJesu ethi khona umuntu ekumele ayinekele kuyena njengamanje. Kodwa engqondweni ulalela imicabango khona ukuthi hayi nawe pho uyalandela. Lalela umsebenzi uJesu awenza esiphambanweni awungeke ube nako uyilandulela ngosuku lokugcina. Uma ngabe unqaba isipho eside kangaka sensindiso yinende oyoyihlenga ngayo kokusiza ngani umuntu ukuzuza izwe lonke egcineni akahle lokuphila kwakhe na. Athi mayikhuluma uJobe, athi uJobe mayikhuluma athi umuntu ongenayo uNkulunkulu athi yini ayosihlenga ngawo lapho esequnywa khona imihla yakhe, lapho imihla yakhe isiphelile. Yini wena oyofika ube nayo phambi kaNkulunkulu? Ngoba I am telling you ngiqinisile ngithi nalolu suku uyofika likhona encwadini, uyofika libhaliwe kuthiwa wena given an account wezwa ngami kushunyayelwa ngasusa umuntu emzimkhulu ngamletha eNewtown A ukuze azokhuluma nawe. Wayenza lukhuni inhliziyo yakho. uNkulunkulu wethu simnikeza udumo, uyinkosi ephakemeyo. Sibonga insindiso yakho ephelele owasihlenga ngayo. Siyabonga uNkulunkulu elithi izwi lakho wazihlengela kuwe izizwe zonke nezinhlanga zonke. Oh uNkulunkulu wethu siyabonga ukuhlengwa nguwe. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi wawenza umsebenzi wawenza waphelele empilweni zethu. Father God, we love you, oh Heavenly Father, for you first love us. Oh God, lithi izwi lakho uNkulunkulu wethu bhekana uthando lokuthi kuthiwe ningabantwana bakaNkulunkulu. Lithi futhi niyibo impela nezwe alisanazi ngoba zange lamazi yena. uNkulunkulu sibonga ukwaziwa nguwe. Noma bezwe bangangasinaka, noma bangasibona sifana nabantu nje, noma abantu bangasimesha ngezinto zasemhlabeni, kodwa sibonga ukuthi wena uyasazi. Wena uNkulunkulu amagama ethu alobile encwadini zokuphila. Thatha udumo keNkulunkulu wethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. For this episode, uNkulunkulu wethu Kristu omkhulu siyabonga ukuthi awugcini ngokusindisa kepha uyasixhuzela. Sibonga ukuthi uyasikhathalela. Sibonga ukuthi insindiso is a safest place to be. Sibonga ukuthi sisendaweni efaneleyo. Ngokuba ukubi bethu bakusithazile endaweni kanje. Awusiyabonga umsebenzi ophelele owenza emqondezweni. Silwane namagazi wakukhalalisa ukanda kwethu. Lapha wena Jesu Kristu amacala ethu
isibusiso asosifumana uma sifana kuwe. Siyabonga Nkosi ukuthi uyinkosi ehlukile. Awuthathi lutho emhlabeni wakho uyapha. Uyinkosi ephayo umuntu imihla nemihla. Isimo sokuphila. Siyabonga Nkosi ukuba wena uhlezi wena nathi. Futhi awuvumi neyonethu ukuba lushelele. Siyabonga Nkosi. Siyabonga ukuba sizwile indaba ezinhle namhlanje ebusuku. Esikhulekelayo ukuba inhliziyo zethu zikhulumake. Kanti ushuza inqaku zakho. Ngenxa yobude bendlela siyacela Nkosi ukuba njalo masiphikana ney'ngqinamba sikhumbule ukuthi ngenye imini kwakhulunywa ngomhlengi wethu asikhuselayo ubusuku nemini. Siyabonga Nkosi. Siyabonga sabelele nokufihla inqaku yakho. Uzuyifihle nasendleleni. Uzufihle ngisho nomndeni wayo uqobo. Uzufihle Nkosi konke okuphathelene nakho. Siyacela Nkosi abashumayeli iqiniso bakuKristu. Uzusilondele bona ngoba bakhuluma ukuphila kubantwana bakho. Siyabonga ke Nkosi yamakhosi. In Jesus' name we pray. Shayela uNkulunkulu izandla enkulu. Unamandla okusindisa okupheleleyo. Siphinde futhi simophe izandla enkulu umfundisi omgcwele. Hallelujah. Unamandla okusindisa okupheleleyo. Okwakho ukusindisa abathandekayo ku-permanent. Okwakho ukusindisa akusikho kwesikhashana. Okwakho ukusindisa akukhona okwemboza. Okwakhe ukusindiswa akukhona ukuthi siyenza nje. Kodwa yena mayiseqala ethi uyasindisa, usindisa ngokupheleleyo. Isona lesi sizathu esenza ukuthi uJesu eze emhlabeni ezoba iwundlu elephasika ngokupheleleyo. Ngoba ababephepha ngomhla ka-14 kuphela. Ngomhla ka-15 babenengeke kuphepha. Ngomhla ka-14 wona umhla ka-14 kodwa bawubashayela umhla ka-14 besemoli bengekho ekhaya. Ngoba ekhaya kwakuphendwa igazi esitafeni bese kuthi ngaphakathi kudliwa inyama. Wakufakaza okwasemnyango nokwasendlini. Ngoba endlini kwakumele ukuthi kube khona inyama. Kwangenzeka ukuthi kube khona igazi kuphela emnyango. Kodwa endlini kufanele kube khona inyama. Asingabo abazalwane ngaphandle kodwa ngaphakathi ingatholakala inyama. Hallelujah. Ababesinda msomo kwakuba one day. Kodwa uKristu Jesu unamandla okusindisa ngokupheleleyo. Mfundisi uNxele unamandla okusindisa ngokupheleleyo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Before nginibulise bazalwane ngicela ukuxolisa la kumfundisi wami ngathi kumconfuse kancane ngoba nami ndibe confused kwandimi. Kunento umfundisi sexabe ukutsho ngesikhathi engibingelele emotweni ngithi hey didiphu neNatal ngokula bangithi Ngxingo umfundisi uzaziluma oncingo ngochawe benza ithi hayi ibambe kuchawe umfundisi. Ngoku mase kuphinde ke ngokulanti hey umfundisi uyaziluma umfundisi thinta umfundisi umgcoba ka bamba umfundisi angaqedeli ukuziluma ngcono umse overseas. Hallelujah. Ngoba nalowo kwayimina. Hallelujah. Ngicela unibingelela ke mfundisi wami ngibonge ithuba ngibingelele leadership yonke komama. Kwabantwana abancane ngegameni lenkosi uJesu. Amen. Ngicela ukuniconfuse mina kancane nje ngale verse. Lokho kusindisa uJesu wayezokwenza ku permanent. Yeah.
Nawo yeyiphe yona nto esindiswayo la emntwini. Le confusion engifuna ukuza kuyona kusindisa makusekuthekeni. Yeah. uPetro wabanako ukusindiswa okuphelele ma ekwesiphi isigaba ekubeni bana sele beziwe ekudobeni sehamba noJesu. Ngoba sabakhona isigaba lapho amphika khona. Kodwa kwisigaba esingaphambili ebexolela ukumfela. Yeah. Kodwa along the way wathi hayi cha ungangisukeli. But yeyiphe yona nto enakho ukusindiswa. Because into efuna ukuba yindida kumlana lesi statement of argument kulo 24, but because Jesus lives forever. Jesus is the one who's living forever. Yeah. 24 man. Uthi this Jesus has a permanent priesthood. Yeah. Now, the same Jesus who lives forever, the same Jesus is still yet a priest. Mayeza kwenza into permanent ke ngoko kulo 25. Therefore he is able to save completely those who come to God through him. Because he always lives to intercede. Now intercession ingenaphi? Kubantu who are already and permanently. What is the need for interceding ke ngoku? So hlala phansi umfundisi wami sengiyekile. Ngicela singabi confused ngathi. Yeah. Not wonke amavesi saves abantu. Not wonke amavesi ayaphendula abantu. Ezinye izinto eziphendula abantu kukwenza. Yeah. Now ukwenza ke ngoku kuba nento yokwenza ukuthi emqondweni kufidweni. Ivesi endifuna ukuza kuyona ngoku ndinibuza le mibuzo mfundisi wami ngoRomans 12. Ma ethi wozani nina so that kuzokuba notshintsho. Now ingqondo yakho ayina vacuum, ayina space. If ever are we fitting ngenye into, something noba ngudoti will occupy indawo. So izinto ke ngokulana sikhona ukuqhubeka nokuphila by what we understand kulento eyenzeka. Into eyaba ngo-instant kuwena on your salvation is your soul directive yaxhumana noThixo, but your mind wasn't. That is why ke ngoku kungasenzeki ngezi zikhathi zethu, because thina silanga phambili hanga yethu for uThixo is not the same as laba babekholwa before, because ababekholwa in those olden days babechintsha just like that. Thina in this generation know why. No, why not? So causing ke ngokulento ukuthi kungabikho lula. So sewuzile nawe, your spirit is saved, but you living in this world. In this world ubuya ufunction nangengqondo. You function lana by what you understand, not what you know at times. Because kuyenye into to know something, also it's something else to understand what you know. Hallelujah. Amen. Yona le yinto kuwena is permanent umsebenzi uxolelwaniso phakathi kwakho kunye noThixo. Yeah. But because we are saved lana so that we belong to a kingdom. Sasizikhulumela isiZulu sethu mosingalana before abelungu bafika ngithi.
Yeah. So they came and colonized us, and we were forced ukuthi sizokhuluma uJoji because i-colonizers zethu zisibeka kulesi simo. So there are informations about God that needs to colonize us so that He sends us from this kingdom. So you don't do in this kingdom by spirit only. You do in this kingdom bakhona ukubona, bakhona ukuphendula, because we've developed some understanding of what we know ukuthi kwenzekeni kuthini. Romans 7 uthi uPaul laphayana ngiyafisa ukwenza okuhle kodwa uthi kwalapha ekufiseni kwami kwasemalungwini ami kusuke kwenze lokhu endingafisa ukwenza. There's a war. Now this war I circle between God and Satan. This war is not against Satan and God ekwahlukanisile uSatan kunye neThixo. This war now is between you and you. So for you to win, you need some information. Yeah. Of understanding ukuthi ungene enini because yona lento ipermanent but iyini. Kukuthini ukusindiswa? Yeah. Sindiswa ke ngoku sekuzokubakho i-intercession njengoko ezokuba khona. Kukuthi uthi uJesu mayikhuluma uthi wena Petro, I saw Satan away you so that I prayed that your faith failed not. Ngimwonile yena exama I pray this intercession kukuthi asingaqhezuki. Yeah. Yazi you don't really need i-light lapha kwakho. Ngendlela sewused ngayo ngendlu yakho ungaya ekamereni lakho, you don't really need a light because you are so used ukuhamba ama-passage kwakho. Yeah. Ukwakho phaya. Yeah. But once you visit elsewhere, you need to take time ke ngoku to familiarize yourself with another environment entsha. Yeah. It's not automatic, it changes. You Yeah. need to fight it. Your biggest enemy now, Satan is no longer a big factor. Yeah. The big factor, you fighting ngoku kule mind ngokususa. There are rules of engagement. Yeah. As much as silinikiwe igunya asimenzi noma kanjani uSathana. Apha kule transformation we need to know ukuthi simdila kanjani. Yeah. Because abanye one time wathi the devil, the Lord rebuked you, one of umkhonza zangathi Sathana I rebuke you. So ndifuna ukuthi as much as silinikiwe igunya, there are rules, there are stages is a sin. There is a personal sin, there's a generational sin, and there's a sin for a territory. Le osabuyihlanganelwe, it was a personal sin. Now you have genes in you. Yeah. That's another fight you still, so that ungazokwenzisa Ngababo wakho. ati ungazokwenzisa okanyoko. Yeah. Ungazokwenzisa okayihlo. Yeah. Because you are a nyundo. So you fight ke ngoku these sins zalama genes. Nanzi into enconfusayo ke mfundisi. Utata nomama babeshadile. Yeah. But utata wakhetha ukuba inkunzi. Kwi-birth certificate yami lezi zibongo zazikhona zoyi-2. But because manje ngihlala nomama esikolweni kufuna umuntu ozawu-attenda ama-parents meeting. Now I cannot remain uSmithi. uSmithi kufuneka asuke manje so that kuzofuneka kwenziwe ipasi lana. Leli pasi kufuneka libhalwe lo mzali okhona currently. Forgiveness is very important. Ukuthi ube khona phezu kwalo mhlaba, you are a new creature now.
ukuthi ngubani owakushiya ngubani ongazange wakukhulisa. Yeah. You have a father now who owns. Yeah. You have a father now. Lo okuneglectile akanaso isikhathi sokubala inani lenwele zakho. Lo okwamkele unesikhathi sokubala kwa inani lenwele zakho uyazazi. Uthi kwa imicabango yakho ila kuyena ungekaphimiseli uyazi what is in you. So fighting again with those personal sins, fight yakho positive ukuthi angifuni ukwenziswa kwakhe kweyami igeneration. Uma wami umvile ushu, but let me press on now on this Jesus so that I can bring the real change. You need to heal so that you can continue nalendlela. Forgiveness is in a waiting ngalendlela ingakwenza ungathi confession it I am saved but ukwenza. Ikwenzeke ngokulento uthi get past lezo zinto. Abazali bethu ababantu babesicolonizer abazange basinika Africans i-library yokukhulisa umntwana. Okay. Yeah. We short, we don't know how to love you, but deep down we do love you, but we cannot show it because kwizinto esasizifundiswa oJohn D. Rockefeller babekhanda abantu abaza i-vision yabo sibe ngamathuluzi okwenza izinto zabo asifundiswanga sifundiswa u-remember not to create. Bangayenza short lento sibe ziqina amasilabhasi kwisikolo zethu ukuthi masithi remember, someone must tell us okwethu siphelele ukuthi remember what has been said. So the creating part ayikho. So nabo ke ngoku babengakwazi ukuthi mabakuthini. Amadoda asemathaveni is because awakwazi ukuthi mawakuthini. Selukhona frustration, those politicians ba-empowerishanini abomama bacindezela indoda. So kungabikho kwendoda elifini with the knowledge yokuthi kwenza kanjani, we will have the chaos kulama-families. But glory be to God, sine-salvation permanent. There's so much in this Bible esikuyona. If ever masinokuthatha lento yale forgiveness sibeke who sinned us. It's fine to sin us, sengithole omunye ubaba now who cares. Yeah. Sizawukhuluma ngomnyaka manje sinikeza 2 years wena ukuphinde ubuye sinidlandike. Uyomele lani bazalwane asiqhubekeni. This is a short thing lena enikuyona. If ever yakwazi ukusitshintsha nathi kule mess nami engixakanisile. Yeah. Ngisondela kuthetha because I need to know him more. So that ndingenzisi. Yeah. Sendibona umkhuba ngithi imoya ndini. Ndikubonile pha andikufunda. Because sele ningakhulelanga ndawonye ninjalo uhleli uza kwenzisa. So that lezi families ebesizona zizaba ne point of reference ukuthi kini kwenzwa kanje. So never say ulapha eJeswini, so you need to take lezi zinto lento positively. So neglecta ngokulwa because you don't get to know ukuthi ulwani kuwena ekufuneke yuhlukene nawe. Uzaba ne shortfall in the long run. We hambe la indoda laphayana kula gate of Bethesda, that is beautiful, the lame one eyayibekwe a church. He was expecting a miracle, but they do not know how to perform a miracle. So kwisimo mawukusona for some time uveza ama-survival strategies. Now he ended up begging, azange wakhala ngokubheka. But for long, isimo siyaqhubeka sitshintshe, hayi man create something so that mayibe khona imali ndiloko ndiqasha ama-meter taxes azongiletha lana because yabikhona ayisekho. So laba beza nemali ecaweni begging alms because I need to. Kunayo into etshoyo ukuthi ndizosinda la. So angafuni ke ucreate enye into ngiyafisa. Okay, siqhube lento. There's more to this. Yeah. There's more. There's more. Kunento ngene kuyona, there's more.
There's Yeah. more, there's more. Ongekakuboni sukuvalela ngaphandle ukuthi iphelele lensindiso kumfundisi wayelapha. There's more, there's more, there's more. Ngithi umfundisi wenza ama connections emsimkhulu ngoku. There's more to this, there's more. I am still saying we can still win this battle. Jesus has to Yes. be glorified through us, by us. Because we belong to this kingdom manje, so kufuneka senzizeke manje as bantu abakule kingdom, we need to act like as belong kuleya kingdom ye colonizers for the west. We belong to Jesus' kingdom. There are 7 spheres of influence the church needs to be in, other than of chasing sin. Yeah. Konke esikhulumayo singezona 7 spheres. Zonke lezi lantika lezi, the church needs to be there. But when we are talking about those, masilibele zezinye, there's more in you. The nto kuyona is permanent. Hang on. Yeah, Things yeah, are how to yeah. change it for the better. Mm. If you know better, you can do better. So Yeah. when you don't know better, you cannot do better. Akekho khalela uphinde kwamkela uJesu. Akekho khohliwe ngesikhathi umfundisi ememeza lana athi nami ngiyamdinga lo Jesu. Sesingathandaza nawe siyemzimkhulu. Have something fresh, something permanent, something real. Something le enamandla okudla okunqanqatheka okukhalela awusayifuni lento kodwa yilento manje ibambe wena. Come settle down. Woza baba woza Nangu Jesu. woza baba woza. Yes, Lord. Yes, Jesus. Jesus. Ngikuphinde ngamazwi emva kwami. Siphakame. Jesu Nkosi uJesu. namhlanje Namhlanje ngithatha isinqumo sithatha isinqumo ndiyakwamkela ngiyakwamukela empilweni yami. empilweni yami. Nkosi uJesu Nkosi uJesu. ndiyakholwa Ngiyakholwa into yokuba wena wafa wafa waphinda wavuka waphinda wavuka ufele izono zami. ufele izono zami. Nkosi uJesu Nkosi uJesu. namhlanje Namhlanje ndikunika impilo yami. ngikunika impilo yami. Namhlanje Namhlanje ndikunika ubomi bami. ngikunika ubomi bami. Ngiyabonga Jesu Ngiyabonga Jesu ngokundamkela kwakho. ngokungamukela kwakho. Ngiyabonga Jesu Ngiyabonga Jesu ngokundamkela kwakho. ngokungamukela kwakho. Uzothandaza mina-ke manje. Mangcwele nguwena wedwa okwazi ukwenza izwi liphile. Uba wawungekho kule Trinity, uJesu ngengavukanga. That power that raised Jesus from the dead. Let Lord Tata, that miracle, the raising power. Noma besaziwa ngani kule ndawo, today he is a new creature. Ngiyathandaza Tata that you clean him. I pray that you wash him. Ngiyathandaza ingqondo yakho ukuthi yamkele this change. Egameni lika Jesu waseNazaretha obekade kungenzeki kuyenzeka. Ngiyadiliza ngiyagungxula whatever Satana you had ngale mpilo yalo baba ukuthi uzaba sisibonelo esingayindawo, that has changed. Amandla ukuthi ukuba ubani kuwena usisidalo esitsha. Thank you for doing something new empilweni yalo baba. Egameni lika Jesu waseNazaretha, egameni lika Jesu waseNazaretha, egameni lika Jesu waseNazaretha. Baba ndima naye kwimpi zonke bezilwa. Ndehlulekisa imimoya yonke bifisa ukumbona engekho ndawo. Let your life
be seen through him. Egameni lika Jesu inkosi. I pray for change. Egameni lika Jesu inkosi. You are a miracle worker, Baba. I trust you to do things that no one can. Ngiyabonga tata. Change him for the better. Shumayela ngaye kule ndawo yase Crossroads, so that they got to glorify you, Thixo. Worship akwelitende for the wonders you have done kulo mzimba. Egameni lika Jesu waseNazarete. Siyabonga tata kakhulu mthixo. Amen. Tatam usindisiwe. Khange ngithi yekani. Ukuyeka izinto ngamandla okubana usindisiwe. Lento ongene kuyona iphuma ngaphakathi ibe siphumela ngaphandle. I-religion ithi zilungise so that uzofaneleke ukungena. Lana ufaka igundane endlini, ufaka ikati endlini, amagundane azazibona ukuthi aphuma kanjani mase likhona ikati. Kubalulekile ngithixo. Uyathandwa ngithixo. Have la confidence umfundisi bekhuluma ngayo apha ngokuthi usindisiwe. You don't need to feel this thing. Yes, Jesus. Can I hug you? Ngiyabonga manje. Ngiyabonga. Simshayela izandla. Jesus. Uchawe umfoke ngisho. Hallelujah. Bathandeka ngoba sila sizosebenza. Chawe umfundisi umcwabo. Ubhuti lo wasekhulila wala nje kaNdlovu. Ukwe wami. Siyadinga usizo. Like mayengasa asuke nje la. Athola indawo noma singathi rehab or what, kodwa nje engekho la, engekho close nabangani bakhe. Alazo wazi ukujubalala khona ongeke kwazi ukuhamba ngenyawo. So nje ngangitholela lolo sizo ngabe ningisizile. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Uyena uyaseva la. Ungenzela yonke nje lento yamatende. Yonke into okuthiwa ukuthi akayenze uyayenza. Bese ngimnikeza lokho phela ukukhohlisa ukuthi akwazi ukuthola lokho kufuna ukuthola ukuze akwazi ukuma, ngoba base ngithi awuyeke lokwayi ngeke akwazi ukuma. Kodwa mangasasuke la athi ukujubalala uNkulunkulu angakuhle. Hallelujah. Siphinde sishaye izandla enkulu egameni. Ngizokunikeza unikeza ugogo, ngicatha ugogo ama-announcement. Mama, just to say thank you. Usanalisa iy'ngane. Siney'ngane ey'ncane la, siyasebenza phela bafowethu. Siyasebenza. Uthela abantu molala. Akulalwa msuku. Bawudlala i-keyboard player. Akulalwa. Siyabonga kakhulu. Senjenziwe namhlanje kule ndawo. Hallelujah. Thank you.